أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Allah uthi fa innama alayka albalagh, okwenu ukudlulisa umlayezo kuphela. Nayi into nina okumele niyenze ukuthi nenzani, nidlulise umlayezo kuphela. Njengoba sinidlulisela nje umlayezo, nisithuka nisongela nenza konke, kodwa thina okwethu kwenzani? Ukudlulisa umlayezo kuphela. Lalela ukuthi Allah uthini, faman tawalla ba'da dhalik, uma ngabe-ke senibadluliseleke umlayezo kodwa beflathela bengalaleli. Uma kukhona oflathelayo noma beflathela bengalaleli emva kwalomlayezo lo sebewutholile, fa ulaika humul fasiqun, nazi ukuthi njengoba beflathela nje bayizephula umthetho, nabo bakwazi lokho ukuthi njengoba nibatshela amaqiniso bona beflathela bayizephula umthetho, benza ngamabomu umthetho bayawazi. Allah uyanitshela namhlanje ukuthi nina esinitshela ngobunye bakhe eningafuni ukulalela, niyizephula umthetho, nenza ngamabomu umthetho niyawazi. Kusho nina manicula nithi nenza ngamabomu umthetho niyawazi, kusho nina. Lalela, Allah uyaqhubeka uthi afa ghayra dinillahi yabdaghun walahu aslama man fi samawati wal ard taw'a wa karha wa ilayhi turja'un. Kungabe bafuna enye inkolo? Ngabe njengoba bengalaleli, bekhuba ubuhlongandlebe, bevala indlebe, beswaca, beflathela, bethukuthela, ngabe bafuna enye inkolo yini ngaphandle kwenkolo yokukhonza umdali wabo? Allah uyanibuza, njengoba ningafuni ukuba amakholwa, yini nifuna enye inkolo? Nifuna ukuzenzela yeni inkolo ngaphandle kwale kamdali wenu yobunye bakhe? Okay, uthi Allah, lalela-ke, walahu aslama man fis samawati wal ard. Yazini lokhu ukuthi Allah uthi kini yonke into esemazulwini nento esemhlabeni iyamthobela, iyamkhothamela. Allahu akbar. Taw'aw wa karhaw wa ilayhi yurja'un. Lalela, zonke lezi zinto Allah akubalela zona zimkhothamela, zithanda noma zingathandi. Taw'aw, zithanda, wa karhaw, noma zingathandi, wa ilayhi turja'un. Futhi yonke into iyophindiselwa ku-Allah, kanye nami kanye nawe. Noma ungaze ungamkhonzi umdali wakho, noma ungaze ungamkhonzi umenzi wakho, kodwa liyeza ilanga lapho uthanda ungathandi, njengoba ungafuni ukumkhonza nje, uyobuyela kuye, kodwa nawe uyakwazi lokho. So Allah uthi akakudingi wena, nami akangidingi, kodwa uyasitshela ukuthi ufuna emhlabeni siphile kanjani. Ma udecide ukuthi ungamkhonzi wena, akakudingi. Yonke indalo yakhe esemazulwini nasemhlabeni iyamkhothamela, iyamthobela, yenza intando yakhe ngendlela afuna ukuthi yenze ngayo. Zithanda zingathandi, ziyamkhothamela. Ubani-ke wena? Yini le oyiqhenya ngayo? Yini le oqhoshe ngayo kangaka? Angeke yini wena zikudla ibungu? Angeke wena yini zikudla intuthwane? Angeke yini wena ubole wena mawufika enhlabathini? Angeke yini wena uncwathi ungene ngaphansi komhlabathi? Manje le oyiqhenya ngayo kangaka, uyiqhenyela umenzi wakho, uyiqhenya ngani kahle kahle? Yini le osuziqhaja ngayo kangaka? Yini le onayo abanye abangenayo? Lalela ngikutshele, noma ungaba nezimoto eziyi-10,000, mina ngihambe ngebhayisikili, ungizwa kahle, sobabili masiyolala sihamba ngeenyawo, akekho ogibela imoto. Ungizwe kahle? Noma ngabe ungaba nayo yonke into,
kodwa ukuthi ufake ukudla emlonyeni udinga isandla akekho ofakwa ikhompyutha unless uyagula ofunzwa ikhompyutha unless uyagula akathandi uzifunza wena ngesandla noma ungaba nani mina engenayo kodwa mangabe setoilet sobabili mina nawe la ngaphakathi sinezigubhu zothubi sobabili noma ngathi isikhokho namanzi wena udla inkukhu namapizza nama short ribs nani kodwa mangabe setoilet sobabili sifike siqume ngokufana uma ngabe ngiba constipated ngiqumbelana nawe uyaqumbelana ngilokhu mina ngiphuza i30% juice wena uphuza i100% manje yini le wena oqhoshe ngayo mina engihamba ngenyawo nawe wena ohamba ngemoto kodwa masiyolala silala ubuthongo obufanayo futhi senokwenzeka mina ngilala ubuthongo obudlulo bakho ngoba mina mangilele ayikho into engiyicabangayo ukuthi imoto yami bangangithathela wena yakhe imoto makungahlala impukane kwakhala i-alarm ubuthongo obuphelile impilo leyo lapha inhliziyo mfowethu ulaphe inhliziyo dadewethu uyikhiphe zonke izifo zenhliziyo uzokhona ukuthi uphile kamnandi emhlabeni sengathi umdali angasivula ingqondo asivula amehlo simkhonze sifane nalezi ezinye idalwa zakhe ezimkhonza zithanda noma zingathanda kodwa umdali thina usiphile ini ukuthi sizikhethele ukuthi siyafuna yini ukumkhonza noma asifuni uma ungafuni ukumkhonza kulungile sikulindile isijeziso sakhe uma ufuna futhi ukumkhonza kulungile sikulindile isibusiso sakhe la ilaha illallah muhammadur rasulullah wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin